Eyangilibingelele enhla nasezansi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Udokotela uMngcobo Yahlehla lo lwesithathu namhlanje ngikhona ngila esigodlweni ngila osizweni la engisebenzela khona umhla ka-13 namhlanje njengoba kule mhla 13 ku-Agasti inyanga yomama. Ngijabule kakhulu namhlanje ekusebenzeni nje kwami yonke into yami ilula. Mangantshela iphutha ngijwayele ukuya le phansi namhlanje abaphansi bakhuphuke ngihleli nabo sihleli eladini bakhuluma nje nawe one on one amandla njalo lawo kadokotela namhlanje njengoba kulesithathu nje ufika ubabingelele bakuscreen nje bakuscreen ilanga lami namhlanje mhla ka-13 Agasti angisewukukhohlwa. Ngifuna ukuthi ke lapha endaweni lapha kaNongoma Luyanda Mkhize Khabazela Gcwabeka Ihlandla bhuti, hayi comment yakho ngiyibonile bhuti, ngizofika kaNongoma sengizoba khona njalo lapha kaNongoma njengoba nje kusasa kulesine ngizotholakala lapha kuNongoma FM. Ngizobe nginomprofeti uMafohla, ngizoba nginendoda kaNkulunkulu laphana uMafohla umavula kuvaliwe. Ngizobe nginaye sekuzoba seduzane ke Mkhize Khabazela Gcwabeka Ihlandla ukuthi ngisondele ngoba sengidlalela nje duzane kwaNongoma. Bese lapha eCape Town Nhlanhla siphika bhuti, hayi yebhuti amandla omgodi namhlanje bawalethile bavele bawakhuphula bazowathi hadla. Akululaka ukufa akulula, hayi phela hey umsengo walamadoda umsengo wensizwe ezinkulu bawakhuphulile. Hayi lapha Nhlanhla bhuti, hayi ngiyakutshela yabona ebhizinisini lakho lizoneseka nje lizohamba kahle kakhulu. Bese kuba ubani Untombi Dubase lapha eCape Town. Ntombi lapha eCape Town, my sister. Ngikufisela nje ukuthi konke kodwa kabazofika namhlanje bafuni nje bakulesithathu noma abakhona, hayi sebebheme bakholo bathi yedokotela kanti wena wenza ngani, yemncwabo kanti wena wenza ngani. Sebebheme bakholo nje isikhathi kuyoshaya 11 sebebheme bakholo babona into eyayenzeka ebusuku abantu belele bayibona namhlanje emini daylight ngosi life. Ngiyengabona esinye isalukazi lapha sishwabhana sithi yini ngiyibona ngamehlo kanti Mncwabo yini manje usunjani. Hayi phela nginjena njena bakithi, yazi ukuthi nginjena nje lapha kwa Ulundi sanibonani Ulundi, ama-calls wenu ngiyawathola ngiyawahlonipha futhi ngizokwenza njengoba nicelile ngeke nginiphoxe. Ekugcineni nala eNewcastle abafowethu, nala eNewcastle whoever nje okhuluma ngoDr Mngcobo Yahlehla, whoever nje othi udokotela utholakala ema-4, hayi ngimfisela ukuthi yonke into yakhe iphepha, yonke into yakhe ibe yinhle futhi noma kuthiwa yilaba bafowethu laba badriver le moto lezi ngeke ngisho ukuthi kodwa sezikhona phela sezine-permit. Nabo labo bangiphathela abafowethu lami ekutheni bangilethele bona la, nabo ngiyababonga kakhulu la nje eNewcastle. Bese nina bafana abancane yes, ngicela ukuthi le message angazi ukuthi onamandla aniphasele aninike ngoba ngiyazi ngeke anifiki vele nina la. Yekani lento eniyenza la eNewcastle yokuhlukumeza nokushaya abantu nokugwaza izingane ezikoleni. Kunesikole nje esinaso la eNewcastle, ngizwa kuthiwe bazifike zenza zazi zathinta ngisho abazali. Umzali akathintwa, yabona njengoba nje ukugwaza umzali noma ushaya umzali noma ubeka isandla phezu komzali, umzali bese yakhala. Udokotela uMngcobo Yahlehla bese yabona inyembezi zomzali strupha dlabhadla nazi. Into engizoyenza ngizokwenza umdlambila, uzohamba uye le eTregile gijima ushaye kwasani lapho ucosha amatshe ugijima ushaye imfene ugijima ukhuphuka uyobhaja kumagujwa lo uSimelane akubambeke nakuthandazela ngoba uSimelane uyathandazelana lapha eTregile. Unesikhathi uzokuthandazela mina nje la sovele sikususe ngempela la osizweni ngoba
lo moya siwufuni, lo moya wokulwa nje, lo moya wolaka awuhambe nawe uyondlula eboxer, nawe ukhuphuka ubhekele, nawe ubhekele, nawe ubheke ey'nqeni zikazibushe, nawe awuhambe nobubi. La asiwufuni la. Ngikhona-ke ngiyatholakala la, nama-product wami asatholakala, asenza kahle kakhulu. One nje, uVuma Mlungu, ngizwile abantu bewucela. uVuma Mlungu phela uvele uthi nje uthinte la, awudingi ney'nto ey'ningi, uthinte la, ma uthinta lapha, ma ukhuluma ukhipha nje lokho okukhiphayo. Hayi man, hawu, ngisho ungafika emsebenzini too late ngo-20 minutes, bazovele bathi ungaphinde. Ukhona, uyatholakala, ama-request wakhona ngiwatholile, abantu bethi no, uVuma Mlungu usenzela kahle kakhulu. Amandla omgodi akukhona, amandla omgodi. Ma ufuna ukuthi asheshe afike kuwe, ngenzele 550 rand. Ma ufuna nje asheshe afike kuwe, ngenzele 550 rand. Iy'nombolo zami it's 073 219 664, 079 673 7011. Iy'nombolo zami zombili lezi azihekheki, ngeke uthole ungizwe sengikhala lithi sebengekhelina. Ayihekheki nje yami inamba lutho. Usawoyihekha akakehleli ngisho ey'khwameni kayise, usantunta nje la emkhathini. Ngeke-ke uze ngithi nayi inombolo yami seyintunte yami seyihekhekile. Never. Ngizama-ke ukuthi ngeke uthole umuntu esekufonela ngenye inamba ethi ufone e-ofisini lami, noma athi no ngithanga ukushayele ngale namba uba yeni airtime. Iy'nombolo zami nje zombili ayiphelelwa i-airtime. Akwenzeki nje iphutha elifana nalelo, ngeke futhi ngikufonele ngenye inamba ebuye eceleni. Ma ufaka i-order ulifaka kuyo le namba 073 219 664. Ma ukuthi awuphenduleki ungena ku-079 673 7011. If awuphenduleki nakhona ubuya ngapha, yabona, uzithi uyiphambanise le y'nambolo ukuze umsebenzi wethu uzoba lula. Ungagcina ukhuluma nenombolo eyodwa 5 days to 10 days, u-end up uthole iy'nto zakho ziyadileya. Kanti ma uzozithi le y'namba ushaye ngapha, yabona. And ma usu-odile futhi, noma ungavele ubhaze, so ngizokufonela, sikufonele, usho ukuthi idokotela ngitrace i-order lami ukuthi lihamba kuphi. Sizokuphendula kahle, kamnandi, kahle nje, yazi kahle kanjani. Hawu man, hayi man, hawu. Sizokuphendula kahle ngoba usuke usu-odile. uNkulunkulu anibusise, anenzele konke okuhle. Ngifuna ukuxolisa, sengigcina. Ngifuna ukuxolisa laphana endaweni yase-eGoli Emfulo, eSoweto. Hayi amakhaza abafowethu, ngiwasaba ukubhubha. Mani ngake nibuke nje ilokhuza yami yonke iphazamisekile because ade kubanda. Ngiwasaba ukubhubha amakhaza. Ngiwasaba ukubhubha lapha endlini la ngisebenzela khona. Ihita yakhona ibisencane. Manje amakhaza ade vele angena kukhuphuke, ngwezwe ehamba ngenyawo, ngwezwe ezeqolo, ngwezwe engibambe ey'ndlebeni khotha lamakhaza abakithi. Kodwa-ke no, nganako siya kubusika manje, yonke into izobuyela esimeni. Ngiyanithanda nonke, anginganikhohlwa laphana Emfulo eSoweto, anginganikhohlwa. Ngubani Mbovu? Anginganikhohlwa nonke. Mase ngithe nje Ngubani Mbovu, nginifasa nginibophela kuyi-blanket eyi-1. Bangizwa bangizwayo. uNkulunkulu anibusise, anenzele konke okuhle. Abasey'bhedlela phela, abangibuka balele ey'bhedlela, noma bekuthiwa ulele kusiphi isibhedlela, ngiyakucelela, yazi ngiyakucelela. Mhlawumpe abagwetshiwe nabo, Nkosi yami, yebafowethu, ngiyanicelela, ngane zakwethu, ngiyanicelela nje, abenze ama-appeal, ngiyanicelela futhi nakuwo ukuthi awahambe kahle. Owenze nje i-appeal bafowethu, hayi mani, ngiyamcelela phela. Yimi ngedwa okwazi ukucela lento engiyicelayo. Ngiyanicelela bafowethu, abafuna imisebenzi phela.
anibuke nje ngicela ngesisoka, uyazi ngicela ngesisoka. Abafuna imisebenzi ngiyanicelela, abafuna imishado ngiyanicelela, abahlushwa amakhosikazi ngenyanga yomama, ningabashayi omama bakithi. Umama mayekuhlupha ngenyanga yakhe, yefu mayekuhlupha umama, athi yabona ukuthi njengamanje kusemini iy'ngane azikho zesikoleni, awumbize uthi mama qala phansi le nto uyikhuluma, qala phansi ubone ukuthi uzokakuphinde yini. Malishona futhi ilanga uthi mama buya la, ubone ukuthi uzokakuphindeni futhi akuhluphe. Abahlushwa-ke obaba futhi nabo ngisacela ukuthi ngoba inyanga yini bomama ningabaphazamisi kakhulu. Obaba usebanonela inyanga yenu, uNkulunkulu anisize niphile. Ogogo bonke, umhlaba wonke ngiyanithanda bogogo bami, niphile zalukazi zami. Bayo ngiyatholakala la osizweni emafoku. Lo gogo lapha kuyigugulu uyangazi, wazi ukusuka nokuhlala ukufika la ekhaya. Noma bekuthiwa usuke eCape Town ngeke akushiye, uvele umbhalele umtshele yegogo ngiyakadokotela umngcwabo uyahlehla, DR Mncwabo uyahlehla. Lo gogo ngeke alenze iphutha, the way nje sihloniphana ngakhona naye lo gogo. Uvela kutshele mayibona irobot athi on that robot 10 left or 10 right, or either at go straight. Yabona akalenzi iphutha lo gogo, futhi ungaphikisani naye. Wathunywa yimi ukuthi akuthathe akubeke, angalenzi iphutha, akudirectela engikhona. uNkulunkulu anibusise, niphile nje nonke. Ngithanda ukufa, ngithandisa kwemali phela, yazi hayi phela nalapha eThekwini, Swaziland, Matatiela, Eastern Cape, Cape Town phela bese ngikhulumile ngayo. Ngithanda ukufa, ngithandisa phela kwamakhanda la kamkhulu lokwaphathizwe. Seningizwile bayo.